Wangilahla wena ukuthi ngizikhulisele mina. Wangishiya nakahlanganyona mntanami wena Sikhotheni. Ayike mama sisiyashoda le mali. Ungazongisanganela wena iyona imali esivumelane ngayo nje leyo. Udodo staff wena. Udodo staff wena. Ngithi udodo ingodo kunawe. Uyinja wena. Uyinja. Hawu. Hlakala lo mfana. Hlakala le. Hlakala sikhanda wena. Hlakala le hlakala. Wena sihlala nawe endlini. Sihlala nawe uthule ngemfihlo lapha. Wena ukhaphele wena. Uyabona futhi njengamanje indodana yami ihambile ngenxa yakho ngoba uJudas. Ngizolelwa manqina. Khanda lakho. Nabantu abakufuna kagoqa nyawo. Futhi ngeke bazibayeka ngathi bakuthole. Bangazama namhlanje bahluleke. Kodwa nakusasa bazokufuna. Yazi mina ngowena. Bengizoba extra careful. Angazi bakuthemisela kodwa lento bakuthemise yona compared to lento ngizokwenza yona. Angabe. Upholisa umacala wami wena. Udenga ukuthi ngizoyijinda nje riding. Lesinyefu somacala wakho manje. Ngisho besifuna ukupholisa mina. Enhle wena. Thinyo bani wena. Ubani lo khokhelayo. Uthi uzombulala. Iso ngeso. Polisa umacala wami wena. No. Ngomthunela ihensi ukuthi ngiyakubonise. Kuzelela zonsizwa, kuzelela bobantu. Morning Sihlobo. Sihlobo kunjani? Yazo Sihlobo. Bengicabanga lana. Lento ngixoxele yona nguSibuno ufikile. Ukuthi uSibuwe esesebenze kangaka ukuba kule ndawo akuyona esontweni. Sengabalula nje kuyena ukuthi avele nje adicelele phansi yonke lemsebenzi yakhe. Hayi mina makuukuthi iqiniso ngempela Sihlobo ngiyophoxeka futhi ngophoxeka kakhulu. Ukuyokusiza ukuthi ukulindeleke ukuphoxeka ngoba yonke lento le bengisho iqiniso. Hayi kodwa ngeke akuwenza umqondo ukuthi ngempela usengalwa alwe akhe yonke into bese kubalula nje ukuthi adicilele phansi isithunzi sakhe ngoba nje ufuna ukungena emashadini. Nami ngibuza imibuzo njengawe. Yo. Khona ke bengingafisa mina ukuyibona le video. Kodwa hayi mase ngivaleka amehlo. Khona benginesifiso sokukukhombisa yona le video inkinga ke ngeke usakwazi ukuyibona. Hawu ngobani? Kiba nje inkunzi. Uba nje yini ehlekisayo lapho ngoba ngiserious. Hayi. Userious Sihlobo. Hayibo. Wena. Uba nje inkunzi nabo bonke lofakazi engimdingayo. Kiba nje inkunzi Sihlobo yazi vele nje kwaqhamuka nje iParis khaleni la ngihluthi ifone. Ifone ihambe nayo yonke into, ihambe nama contacts abantu, yithombe nobufakazi. Sihlobo, musa ukuyifihla le phone. Musa ukufihla kahle shothi wena uqamba manga. Shothi uyazakhela nje lesi story. Awuba lesi Sihlobo angizakhele lesi story ngababona ngalawa wami amehlo. Ingakho engathatha ivideo ingoba ngangazi ukuthi ngiyokuza ungikhole mangikutshela. Sihlobo, hayi msuqamba manga wena. Awu. Manje inkosi. Mfana sekhaya. Ayizishiyele buda.
Bengifuna ukutshela iqiniso kodwa ke bengazi ukuthi ngayinabisa ngithinde into kubona. Ehe, kungani vele uthule nemfihlo lapha? Bengifuna umtshela iqiniso hawo. Kodwa ke bengiyoqala lapha yonke lento le. Umtshela kanjani umuntu into efana nayo le? Hayi, akusenani. Angikudinelwa ngayo yonke lento. Phela ngithi nawe sanda kizwa. Manje, hawu. Nase nibuka mina manje. Nami ngiyafana nani? Musanda ukubheka mina. Ngiyazi ukuthi sekuphela iminyaka emingaki mina ngifunana nale ndoda. Hayibo. Nami ngimangele ngiyafana nani nje? Ungakwazi ukungitshela isibongo sayo le mbongolo. Yebo Macingwane, wena ufuna ukutshela ukuthi lo muntu wesifazane uvele wagijimisa wakubamba wathi hla. Emfarisi. Le ndaba le yakuyona ihlaye. Yazi lo muntu wesifazane lo angikhona ukumbalekela. Noma ngabe ke ngithi ngiyahamba unendlela yokuthi angithole iminyaka neminyaka. Akunendaba ukuthi ngibalekela lapha. Akunendaba futhi ukuthi ngihlala ke kodwa uhlisa nendlela ukuthi angithole. Yazi uyanukelwa ngathi yinja. So wena wazi kanjani ukuthi bayafunana nawe? Hey, athi Dibi man. Ndosidiba athi Dibi. Yeah. Sakhulisa ibhamu kwakhuzwa. Kwafika inkanyezi gijima ngolaba yabuza. Ubani lo tetela insimbi ngoba sekuhlwa. Sathula isigodi nje nebutho la. Kungijabulisa ukubona usuza kokugcina. Suza wena. Hayibo yes. Yini wazona? Weba phethe ngithi impilo ayikho lento nyenza yonke ilu nena bafana ngathi ngithanda ukukhuluma mina ngizokushaya ibomvu phela mina ngithezasha yeba phethe ngithi impilo ayikho lento nyenza yonke ilu nena bafana ngathi ngithanda ukukhuluma mina ngizokushaya ibomvu hey mina ngithezasha Izingoma. Singenza ikhuluma le nje simasamba la ngiyacela ukudlala. Wena uhlala udlala ingoma zakho nje. Lalela ke ngibona bengona ke ingoma yangempela ke le. Ingoma yensizwa. Yabona kuvela nje amapiano noma igqomu kanye uyizwe lento engiyishoyo. Uthi ukunyakaza. Akulenga kancane ngamapiano ngamagqomu. So ithinda ngababusizwe. Yazi mankazi mina sengilundela mfethu indawo yami yasenquthu umuso ngithengela wona umuso nemfuyo ingane zami inkosikazi utshani bami obuhlaza nje enkosi yami ngase yabona yezwa kanti wajako isikhathi yes kodwa ngiyanazi nabantu bakamhlobo nina nalaliphenduko yabanisa lo nto yanazi nabantu bakamhlobo nina oshintshe eduze nina kwenze njani manje? Hayibo. Hayi ehlisana umoya manje. Njani manje? Niyabazi labantu ukuthi bayakuthanda ukubuka. Bazohamba bo. Ungihlaselile. Bengibhekele indaba zabo amhlasela. Hey, ngathi ngistory wena man. Akusho wena ngisukela. Wasijika kanjani isitori kuyimini ophuka isandla seliphansi? Khona manje the other day beningena ngale mfuna ukungibulala wena nabangani bakho. Konke uzokukhona ubonile la. Konke uzokukhona.
Wonke umuntu ukubonile, la ngisho nimbonile. Wenkonzi. Kubona bonke abantu sebehlalela ejele. Fanele ngabe uyazi ukuthi kusetshenzwa kanjani. Kusejele la. Akekho umuntu ofuna ukubonakala njengempimpi. Yazini? Ngiyakuthatha mina ngihamba nawe manje. Yini le? Lododa kusuphila ukubaka leseni nami. Akulona lami, khona umuntu ongiplantayo fade. Uzothi lento emele inyawo uyangenela, ha? Kunini ngikukhoza ngalento? Sesakha ulalela. Uzofunda isifundo ke namhlanje. Wodwa nimthathe mfake khona ukuthi. Wami. Ungahamba Kasmulo. Yila abantu abasile uzodlala yazi? Kasmulo, Wena ngicela umgaqo. Ukuna abanye basemva kwethu. Labantu akusabantu abafuna ukukhuluma lapha. Bona abantu abafuna ukukhuluma lapha Kasmulo. Shaya imoto mfethu. Shaya imoto. Awushayisana njengaphambili sihambe ngaphezulu phome sahambe manje. Ngiyakwazi bashayisela abantu. Bengibambaso ngiyabashayisa bazosifika. Kasmulo bona sifuna ukuvumba imoto ngaphambili. Ungami Kasmulo ungami. Silindele noma yini ke masebenze emadoda. Ubafuna abantu bazithola. Abahambi labantu. Kasmulo buka lesithuthi bashayisa. Kwenzakala. Hayi bona imhlala. Perfect. Kasmulo hamba mfethu. Kuba labantu basikhubisa kwayinkomo ke manje. Kuba saphi yabazini? Ngibase lapha. Abo phi kwabo. Wait. Sensiwani manje la? Hey! Ay. Amnazi ke ngempela yabona manje ngizokhathala lo mdlalo abadlalisa wona labantu lapho. Engizoyenza ngizophuma manje. Ungaphumi Kasmulo kaloku uthi uvule umnyango lo. Masike saphuma kule moto. Sekwenza noma yini abayishoyo labantu laba. Pho manje ufuna senze njani ke? Ngoba ngahlala emotweni noma. Kecha mawukuthi bafuna ukusibulala. Abasibulale. Hayibo. Mawukuthi befuna ukusibulala ngabe sebesibulala kecha ngiyaphuma. Hey wena uyahlanyani? Uyaphi? Hawu, bazokulimaza labantu laba. Hey. Senzeni. Usungibamba buhlungu kanje. Umonto yakho lo ivula kanje. Uyangathi ngubani mina? Ebani ngeke wena. Kwenzakalani la? Oh. Nonke umhlola. Yini nifuna kithi? Mfunani? Babasazi sobani abantu labo. Njengoba nisivimba nje ngiyasazi sobathi. Wena umshayela. Kecha ngobani aba? Ngubani umuntu? Ubani lo? Kasmulo bani abantu man? Khuluma! Para lo mucho. Ay, masuk ba? Muslim ba? Wow. Awusonto mhlobo wami. Hey ndoda. Ungasondela eduze ngakhona. Awu Somenze njani manje? Mina nawe sazana phela. Ufunani Pepe? Kuyinkinga kanti ukubulisa.
Bakuphethe kanjani la eMidampe? Wena Zondo tshela mina kanti konakalephi phakathi kwakho nabantu bami. Yabo ndoda madoda kube izinto sasezandleni zami ngabe awukazi uphumela eselini yakho. Ezani le nguquko lezeningi kanje? Awusho Pepe. Ubani lo mcasuleka ngaka? Angazi ukuthi ngicasula umuntu mina. Mhlawumbe nginazithe iningi udlula bangami. Hayi noma kuthiwa ubani ke ndoda madoda inamandla le ndoda. Hey, yazi lo muntu ukwazi ukunyakaza ama pieces la ayithele ngaphakathi. Engathi udlala ichess. Uchaza uthini? Yabo ndoda madoda. Umuntu wakuletha la eMidampe. Uyena noma ngisusa phela. Sazi ngizothi ubani mina ngoba ngiphethe kahle. Ngiyaqaphela futhi ukuthi ngisusa unyango libeka kanjani. Akekho umuntu onginyathela amakhona. Hayi Pepe man. Kunomuntu okufuna untekenteke. Uwedwa futhi. Wena khona lezi zinto eqala manje. Angazi. Pepe. Kodwa ngizokucebisa ukona ukuthi belihlezi uqaphela ngaso sonke isikhathi. Kunomuntu okufuna ufile. Mucho. Majaka. Jumbo Jambore. Majana fight. Baba. Kabala mtabla. Kupi madela jamfight. Jablan. Kule favor engqan. Favor engqan. Baba. Wakwezwa ukuthi kontekthi favor engqan ejele. Ngolo moleki for. Angenthatha in 5 minutes. Ungahamba ukhuluma nojele wajela ukuthi ucela ukufona. Labo bantu labo bathi amafoni aphukile wonke. Okay. Ngizothatha 3 minutes urgent land. Anginayo. Mjepha mfowethu. Ngifuna ukuthi ezokuhlanganisa nawe. Ungangikhulumisi. Nami angeke ngikhulumisi. Angifuna inkinga mina la ejele nkonzo. Sok.
Kazimula. Uyabona manje ngeke nisayenza lutho kudzipha papa. Isima Telefon. Yabona phela usuka lapha kwami. Come on, man, you don't have to phone at least once a day. I don't want any phone. Amanzi amancane lawo.